Insizwa apho amantombazane uye walola ngembuzi ekhweli la hawenza manyala walola ngembuzi ekhweli sebenzisana siyagezana Ilanga salilwe kanini ukukhothana abanye abafana wothuma ihangile thawanafana ukufuse ngiyetela ngiyeke leyo ndawo ngiyeke leyo ndawo Uhulumeni hawuthathi isibhamu esibambane ngezandla awukholi isibhamu siyabulala sibambizone ngapheli Mafowethu ulinga umfanana ngalophansi kwesakadi masasamnyama la ngibuya khona. Ngithi nje ake ngibonge kubo bonke abangivotelile. Bese kuthi zonke insizwa sinazo lapha kumncintiswano. Ngithi mafowethu nakubo futhi kuzokwenzeka. Njengoba kukhona wini la kusho ukuthi khona seqaweni nomunye. Umenzi kade nginaye lapha ngaphandle sitheka kukuhle. Kade sinaye lapha eHawick washo naye wathi ngakuhlula ngonyaka odlule ngakuhlula ngawuthatha u50k yabona so lento lena ayisho ukuthi kunengxabano phakathi kwethu futhi mina ngeke ngixabane nomenzi ngeke umenzi exabane nami futhi engikwaziyo yabona umenzi uyacula siyakwazi lokho angithi umenzi ube ne-best album ngonyaka odlule siyakwazi lokho angithi so lokho kusho ukuthi mina angeke ngize ngimdlela umenzi umona yabo so injalo bafethu hamashiwele shiwele hamashiwele hey umntwalowa hey Out here, as cool as